Yaba mfowethu, iliqiniso lenkulumo ethi singabahambayo khona la esiya khona. Ungalinge ulenze iphutha lokuthi ke kube namagama owakhulumayo wabhekise kunyoko, ayizingcitshi okanye anokugoloza. Yazi ukuthi abantu besimame abayona lento esiyibonayo thina. Ngizonitshela nje. Niyazi le nkulumo le ethi umuntu wesimame unamamuzi ufana nomkhathi, ufana ne-weather, ngeke uze umqondo ukuthi namhlanje kwisiphi isimo. Ake nginibuze, ulwandle ungaliqonda yini? Wona umhlaba ungawuqonda yini umhlaba ukuthi uyisima kanjani? Yabo ngoba abantu besimame benje beneconsi benje beyilento abayiyona, bayilesi simo salomhlaba esiphila kuwo. Liyeke igama elithi humbu, lincane kakhulu, liyi-children. Ake sithi universe. Ngizokutshela something. Umuntu wesimame uyilento ongeke uze uyicabange, futhi ngisho wathi uyayicabanga ongeke uze uphume naye answer yokuthi uzothi uyini. You understand? Ngakho-ke ungalinge uxabane nonyoko, ungalinge uxabane nomuntu wesimame. Kungenzeka akhale iy'nyembezi ezingajika zibe yikhukhula kusasa empilweni yakho. Understand? Bafowethu, buka ngitshela, umuntu wesimame uyi-universe yawo wonke umuntu emhlabeni. Understand? Ukwazile ukubeka ingane esiswini for isikhathi esithize ukuze ingane ikhule iphephe. Yazi ukuthi umuntu wesimame mathiwa manje umgibeza aye kwi-third floor ekhulelwe 9 months or 7 months. Understand? Umphushe awe okanye kwenzeke iphutha awe, bese siyamphuthuma simsike sikhiphe ingane esiswini sithole ukuthi yena impilo yakhe kungenzeka ukuthi adlule emhlabeni, bese siyaphuthuma sikhiphe ingane esiswini. Ingaphila le ngane. You understand? Kukhona izinto eziningi kakhulu ezigada umuntu wesimame eziyingozi empilweni zethu esingayinaki. You understand? Ngizonibonisa ngelinye ilanga. Khona izalukazi eziwu-4, isalukazi esizala unina, nesalukazi esizala uyise, isalukazi esizala unyoko, nesalukazi esizala uyihlo, futhi nawe ngapha baya-communicate ngempilo yakho labantu. Awubezwa ubaboni futhi. You understand? Baya-communicate ngempilo yakho kuze kuzalwe wena nje bakukhetha. You understand? Umsebenzi wabo ababelethisi labo, bala ekhaya kuze kuzalwe wena. You understand? So kubalulekile ukuthi bafowethu nizazi into ezifana nalezi, because ngiyeke ngibone nithatha abantu besimame nibeze iy'ngane, nibenze iy'ngane. Banolwazi oluningi kodwa manje abakwazi ukulukhuluma, ukulikhipha basinikeze lona. Understand? Abantu besimame bafowethu singachaza kuze kuphela unyaka, ngingamile ngichaza nje kanje. Understand? Ngomuntu wesimame. Kodwa namhlanje ngicela ukuma la. Umuntu wesimame uma umbona womnikeza ihug, bahlonishwe ngempela abantu besimame, because banethuba lonke lokusihushula. Yabo ngoba siphila nje babe nethuba lonke lokusihushula. Iningi lethu sizalwa nje obaba bethu babepesuka bebheka le, beqolosha bephakamise imsila bebheka. Understand? Abanye iningi lethu asibazi obaba bethu. Obaba bethu esibazi yibo labo mama bethu esingabahloniphi futhi namhlanje. Yabona?
bafowethu, ngicela ukuthi kusuka namhlanje, kusuka manje, uma ubona umuntu wesimama, ake ubone enye yama-planets oke waphila kuwo, ongeke ukwazi ukuphila kwi-Earth ngaphandle kwale planet oke waphila kuyo for 9 months. You understand? Uma ubona umuntu wesimame nje awubone leyo nto leyo, uzobona impilo yakho izoba lula kanjani. Before uhlonipha lo mhlaba esikuwo, uqala uhloniphe lo mhlaba ophile kuwo iy'nyanga ezu-9 before ufika kulo mhlaba, i-Earth. Lokho kusho ukuthi unyoko waphila impilo endulela wena, waphila impilo before uphile wena, wayingane wena ungakocatshanga, ungakafiki ngisho kwi-sperm, ungakafiki ngisho kwi-scrotum sikayihlo. You understand? Uma wakho wakhetha ukuthi uzozala wena. So be careful ma nikhuluma bafowethu, ngisho kuthiwa senihola o-240 billion o-400 o-700 trillion, nilala nabo lapha ezindlini, ningabathathi kancane omama benu. Ngisho unganamalini uzohleze ekwazi more than you, mama wakho uzohleze ekwazi more than intombi yakho njengoba ikwazi wena. You understand? Be careful. Wow.